UGordhan uvumile ukuthi izinkinga ezikhungethe i-Eskom njengamanje umsuka wazo yinkohlakalo. There's no doubt that there is also, and I think the public should be aware of this, a link between corruption, sabotage, and load shedding. Kodwa ke akathandanga ukuphendula eminye imibuzo ebibuzwa amalungu ekomiti. I have to emphasize I'm not here on trial. So you can ask me to help you to clarify certain things, but I want to be quite emphatic that I've done nothing wrong that I have to explain myself on. And the culprits who have done something wrong can come here and account for themselves. Uthi indlela ashiya ngayo uHenri de Ruyter Eskom yadicilela phansi isithunzi sakhe inkampani yadumaza nabantu bakuleli. Uthi kumanje bazama ukubuyisa uzinzo e-Eskom nokulungisa umonakalo owenziwa wuye uDe Ruyter. He's let himself down very badly. He's let the institution down very badly. And he's let this country down very badly. Usihlalo wekomiti uthe maduze nje bazobiza uSydney Mufamadi nongumcebisi kaMengameli uCyril Ramaphosa kuleli komiti.